ngikunika yona, I'm telling you, uyobona ngelinye ilanga ukuthi ilanga ozohlala wedwa ekhaya uyibuke lento, uyibone lento. Mhlawumbe nakhona futhi uso uthole elinye ivesi elisho enye into, uma usuyakhumbula ukuthi hayibo, sasafunda ngalento, bese lento yenza isense kuwena. IBhayibheli ifunda kanjalo, bazalwane. Ngeke uzolifunde direct kanje uthi uzolazi utithe kuphela. Uyogcina ngokulikhuluma ukuthi ungala understand. Ukulikhuluma, bazalwane, ukukhuluma amavesi ku-easy kabi. Hamba washo la uqhosha ngawo bakuyimicimbi, bakubona ukuthi uyakhona. Awu understand ukuthi bakwenze njani leli vesi lami lisho kanje, bazalwane. So ukuze ningabi lolo hlobo ke labazalwane. Uyazi, in fact, umzalwane o understand kahle ukuthi ivesi kusho hamba msindo ukuhamba isho nje. Yabona? Ngibona bazalwane bama-charismatic bevamisile ukushesha ukuresponda ngamavesi. Omunye umzalwane bawaresponda ngalo, bayithulela. Ngalinye ilanga esesenkingeni, esexakwe enye into, wase eza mina sixoxa emsebenzini, wathi uyasho. Kwathi angimkhumbuze lilambiswa olisho, kanti olisho mayelana nani? Ngoba ngiyakhumbula yathi mina ngithi kanje wena. But ke sometimes usuke ungekho ekuqotholaneni nomuntu nokuthi ufuna ukukhombisa ukuthi uyazi. Usuke wena ufuna sizakale nje. That's why sometimes noma ukhumbula iphutha wakwalenza, uyathula ukukhumbuza. Ngoba kusuke kungasabalulekile ngaleso sikhathi. But now la we will also notice that last week ukuthi immediately uJesu ehlukana nabafundi, kuthiwa wa withdraw, wasuka waphuma, wamunyuka esixukwini, waya entabeni, because lithi iBhayibheli amaJuda ayesefuna ukumthatha bamenze inkosi. But remember we said, but bebenga understand ukuthi uhlobo lolilo nkosi uJesu ayilona. That's why uJesu naye engafunanga ukuthi abavumele, because bebenza into abangayazi. Now also it is highly possible, bazalwane, ukuthi umzalwane ahambe isikhathi eside ehamba inkonzo but engakholwa, engazi ukuthi wenzani. But we always pray by grace ukuthi uNkulunkulu asibulele ukuthi singagcini ngokuze esontweni, but sigcine ngokukholwa okuqinisiwe. But namhlanje ngifuna sikhulume ngesihloko esithi "Without Jesus we have no hope." Ngaphandle kukaJesu asinalo ithemba. Now uJesu, emveni kokuthi ke ayenze isimangaliso or isibonakaliso according to John esiveza ukuthi uyakwazi ukuprovide okanye uwondla izimvu zakhe ukuthi abanikeze isinkwa, lithi iBhayibheli isixuku sisajabule sinjalo befuna nokumthatha, wamunqwa kuso wesehamba. But uMatthew chapter 3 uyirekhoda kahle, u14 chapter 3 uthi waya entabeni wayothandaza. Now remember I said lento kwakusengathi umgomo weministry kaJesu, izinto ezintathu ezazibalekile kuJesu ngaso sonke isikhathi uthothisa, kuthiwa wavuma esixukwini wahamba othandaza. Now into yokuqala ngathi it was a prayer. uJesu yonke into wayenza wayeqala ngomthandazo. And the second thing kwaku ukupreacha izwi, bese kuthi into entathu kwakwabantu. Now you notice la ukuthi uJesu wafundisa abantu, waqala ngokuthandaza, wabafundisa izwi, wabanikeza isinkwa. Lezo zinto ezintathu zisho ukuthi uJesu wayenendaba, into ebalulekile kakhulu kuyena umkhuleko, kube ivangeli, bese kuba abantu. Now I did say this, bazalwane, kukhona abazalwane kuze umuntu ethi ngisho njalo lento, baye esontweni, baye nenkingana nomzalwane, athi mina angiyeli yena, ngiziyela mina noNkulunkulu. But it's wrong, because uJesu even ethandaza wayethandazela abantu. Kuthiwa he was interceding for us, isinxusela. Even namanje lithi iBhayibheli usasinxusela. Mina uJesu wayenendaba nabantu. Now if singamaKristu ke, we have to care. That is why even sidla isidlo, kuthiwa ungalinge ungene kuleli tafule unenxa nomfowenu noma udadewenu. Kuthiwa hamba kuqala. Uyolungisa lokho naye, ubusuyabuya uzohlanganyela, because awukwazi ukuhlanganyela nesidlo ungazwani nomakhelwane, noma ngabe umakhelwane wenzeni. I remember ngikhumbule le nto, uma wathi, "Hey mfundisi, kusho ukuthi uNkulunkulu wayengafuni singene ngezulu manje sizwane nomakhelwane, because omakhelwane banento zabo." But you see, iBhayibheli limile, bazalwane, lithi thanda umakhelwane. Now why? Because abantu abakaNkulunkulu, noma ngaba mubi kangakanani, but lithi iBhayibheli uNkulunkulu, uJesu naye wamfela. UNkulunkulu alithanda izwe waze wanikela ngendodana yakhe, ukuthi yilona lo okholwa abe nokuphila okuphakade. Amen. Therefore uJesu wasuka esixukwini wayothandaza, because bebezama ukumenza inkosi, but benga understand. Amen. Amen. But what is happening now? We are told ukuthi as soon as ehamba entabeni, aba wayalela abafundi bakhe ukuthi bangene emkhumbini, bahambe baye ngaphesheya. And many times we see, even in the book of Luke, uJesu uyacacisa ukuthi, uLuke yasicacisela ukuthi now and then uJesu uzothandaza, ashumayele, bayiqeda lapho abesetshela abafundi bakhe, bathi, "Asihambeni singaphesheya, siyenza ndaba, siyoshumayela." But this time uJesu uthi abafundi bakhe mabahambe bawele ngomkhumbi, yena usala wenza njani? Uyathandaza, because yonke into enziwa umzelwane yenziwa ngomkhuleko. Now uJesu uyisibonelo ukuthi ayikho into wayeyenza engaconsultanga uNkulunkulu Baba, because he always emphasized ukuthi kwenza intando kaBaba. Amen. Amen. And therefore mawumzelwane, ayikho into ongayenza if ubaba engayi-approve. That is why for sure I always say this meeting, I don't like i-culture, i-church culture. Church culture means kunezinto lezi esiyiqale, esiyiqambe thina emabandleni, esizenzayo, mara manje ayibheka sometimes lezinto azikho kahle hlehle, azihlangani neBhayibheli, but siyayithanda. But lithi iBhayibheli uthi uJesu, "Ngenza intando yawungithumileyo." And he said that so often, even kuthiwa ena 12 years waze wadukela abazali bakhe. Kuthiwa abazali bakhe bahamba bemfuna, mabemfica bathi, "Kungani wenza lesenzo?" Kuthiwa waphendula wathi, "Anazi yini na ukuthi ngenza intando kaBaba?" And then kuthiwa abazali bakhe bamangala. But as you can surely notice ukuthi uJesu, i-intention yakhe was is always about the will of God. Even esezofa esiphambanweni, uwenza umkhuleko othi malesi sitsha, amen, sindlule, kodwa uma wena uthanda, uma kuyintando yakho. Now we also see this is the case nala. He is doing the will of God. The very first thing ayenzayo, he prays. Amen. Amen. He prays. And what I like about his prayer, ngoba umuntu mayokwazi ukuthi akathandazi, and surely kuyabonakala ukuthi usuke enza into engane kaNkulunkulu, usuke ecasukile. Mawuxabana nomakhelwane, yokuthuka, awuthandazi, because awuyikwenza intando kaBaba. Uphuma nje uvutha phela, awunesikhathi sokuthandaza. But you must notice, immediately kunento ofuna ukuyenza and lento ibiza ukuthi ungathandazi, zibuze ukuthi ngabe iyahambisana noNkulunkulu na, because akekho nomuntu oyedwa ophatha isibhamu athi ngiyokubulala, abe seqala thandaza, "uNkulunkulu ungisize ngingamgeji." Awukho umthandazo onjalo, bazalwane. Amen. So what are you doing there? Ukuthi a prayer is a foundation of the will of God. You can never claim ukuthi wenza intando kaNkulunkulu if you didn't pray for that. Amen. That is why even if ushada, don't just look, "Hayi, ufuna lo." No, you pray. Now you don't look at Mr. Masin and then like, "Ah, eh, yeah." No, you pray, because it is possible ukuthi Mr. Masin is a killer. You won't see ngoba umuntu. But also it is possible ukuthi kwalo Mr. Marcel lo noma lo Sis Beauty loyo uNkulunkulu akakuhlelelanga yena. That is why you pray. Jesus withdraw and before enza noma yini he prayed. Amen. Amen. On the next day the crowd remained on the other side of the sea, so that there had been only one boat and Jesus had not entered. Now kuthiwa isixuku saqaphela ukuthi bekunomkhumbi owodwa okade ulapho. But asimbonanga uJesu engena kuwona. Meaning abafundi bakhe bahambe bodwa bangaphesheya. Then yena wayesele ethandaza, but abantu, they didn't know. But they noticed ukuthi uJesu akawelanga. But now what shocking is, bangena nabo emkhumbini, balandela lo ohambile. Mabefika ngale, bafica uJesu ukhona. Shocking. How? Amen. Now listen to what happened. But that his disciple had gone away alone, the other boats from Tiberias came near the place where they had eaten the bread after the Lord had given thanks. So when the crowd saw Jesus was not there, nor his disciples, they themselves got into the boat and went to Capernaum, seeking Jesus. Now kuthiwa nabo mabebona ukuthi, okay, even though asimbonanga uJesu engena emkhumbini, they assumed ukuthi let's go the other side. Bafika bafuna bani? Bafuna uJesu Kristu. Now remember, at first laba bantu banye bamlandela uJesu, wafika wabaphoxa, not baphoxa, bathi ningilandela ngoba nanku ngibona ama signs. Yakhumbula, bamlandela ngoba babona izimanga nemangaliso azenzile. Now this time baphinde bamlandela, and then when they had run about 3 or 4 miles, they saw, no, amen, all right, they said Capernaum, and it was dark and Jesus had not yet come. Now nabafundi nabo bawelile ngomkhumbi, banothisa ukuthi sekumnyama, kuhlwile, but uJesu akakafiki. Mind you, bamshiya ngaphesheya and bayazi ukuthi kufanele awele na eze ngala, but bayakhathazeka because sekumnyama, but uJesu akakafiki. And the sea became rough. Amen. Ulwandle labantu bazalwane laqala laba rough, noma angazi waba sebeach ebusuku, alifani nasemini. Ebusuku lenza amagagasi amakhulu, le dangerous ebusuku, angawa uvunyelwa ukubhukuda ebusuku. So the sea became rough. What happened? There was no Jesus. I want us to look at it this way. Impilo ngaphandle kuka Jesu Kristu. Life without Jesus. Amen. A day before, abafundi baspende usuku noJesu, bedla isinkwa, baletha ama solutions. UJesu waletha i solutions kwi problem. That was during a day. But this time kumnyama. Ilanga selishonile. Ulwandle lurough. uJesu akekho. And they were worried. When they had run about 3 or 4 miles, they saw Jesus walking on the sea. Now, uma sebehambe ibanga, umkhumbi almost usuyafika la uyakhona, babona uJesu ehamba phezu kolwandle. Amen. Now let us go back. There was a time la abantwana bakwaIsrayeli baseGibhithe. And then babefika, bathi bayabona la bekhona. Mabebheka emuva inkinga amasosha akaFaro ayeza. Nawo mabefika lithi iBhayibheli babheka uMose bathi ayengekho yini amathuna eGibhithe ukuze ungazosibulalela la ehlane. Amen. Because babe worried. Uma bebheka emuva babona impi but uMose yena bayibheka emuva ubona the glory of God. Why? Because babethi uMose ubaphendula uthi no imani khona nizobona insindiso yenu. Mose ungasho kanjani uthi insindiso because ngaphambi kwethu ulwandle emva kwethu amasosha. Amen. They were without hope. Uwathi ofundile athi they were between the rock and the hard place. Sometimes kwenzeka uthi mawubheka impilo. Amen. Ubheka la uyakhona there is no hope. Uthi ubheka emuva there is no hope. But I'll tell you something. UJesu ukuthanda mawunjalo when you are hopeless. Because uma usenezinto othembele kuzona ethi mawubheka emuva uthi hayi mangiba nenkinga ngizophindela emuva ngiyenza ukuthi nokuthi uJesu akangeneleli. Uma uthi noma ngahlupheka kodwa ngiyazi mangifika laphaya izinto zizolunga uJesu akangeneleli. But uJesu ufuna abantu ethi babebheka emuva bangaboni lutho. Babebheka phambili bangabi nethemba. Then uJesu wabayeka bahamba bodwa babephakathi kolwandle. Lithi iBhayibheli kwabamnyama. And lolwandle laqala laba rough. Lithi iBhayibheli when they look back abantu babheka emuva babona uJesu but ababoni ukuthi uJesu. Lithi iBhayibheli in the book of Matthew but he spoke and baqala ukusaba. Now when they look la kuyiwa khona it was far. And babebuka emuva ulwandle liyabashayika la bekhona. Bathi babheka emuva uJesu hayi beyibonela isipoki sihamba phambi kwamanzi phezu kwamanzi. And then the Bible says baqala besaba. Amen. What happened? When there is darkness, abantu bayesaba. But abantu bayesaba because you see even nalo one security it's not guaranteed. Amen. When people were busy spending money, bakha indonga bezibiyela, abanye bakha izindlu zonokusho. It was then, oh, before ama Easter, abantu beprepare ukuthi ngiyahamba ngenkonzweni la ngizovela ngegate lami elibizayo ngishaye remote. But let me tell you something. Something happened. Imvula yafika yahamba nomuzi wonke. It was dark. Abanye bebelele. There was no Jesus. Ekuseni we wake up, we were told that imizi eminingi ihambe namanzi. And you know, I was talking to ubaba kaTleho. I stand here ngabuka ngabuka. Hey, ngizoba ufakazi uyibuke lento engibukayo. Yazi bangibuka ngime la. Ngezwa ngabantu bathi imizi ihambile ngale. I will tell you something shocking ma. Mangifika ngale kuyibonela imitsondolo leyo khethe iyimele nje. Izindlu lezi ezi strong wawuzwa lokuthiwa umuzi kaSibanibani mawuthi uyobheka ufike lo muzi ngoba iwona ebekuthi uzinzile wakhiwe but uthole le mcondo le lapha entabeni noma ungaphuma manje imela inyazi zongamanzi but le mizi le besiyithembile oh ihambe nodonga lami salakha lapha sasancoma but ihambe lashaya amakhelwane esilawusuka amakhelwane. You see, when there is dark, even lama securities ethu are not guaranteed. Uma ukufa kufika, I remember there was this song eyayicula abafana baseZambia esikoleni. And I didn't know because bebecula ngale language yabo kuthiwa iBemba. So mangibabuza ukuthi leli leculo lithini, uthi lithi kwakunendoda eyisigwili eyakha umuzi omkhulu, yathenga izinja, yathenga namasosha ukuthi ayigade. Lathi babevuka ekuseni bethi bayanoka, akekho umuntu ovulayo. Then kuthiwa abanye baze babreacha i-security for some reason, babefika indoda iphakathi, le ndoda iphakathi ishonile. And then abantu babuzana bathi kanti ukufa unjani, ungena ngisho kuvaliwe. Now la madoda, abafundi bakaJesu, they were in the boat and ilwandle laqala lashake, babebheka emuva lisemasini. But when they had run about 3 miles, they saw Jesus walking and coming near the boat, and they were frightened. Amen. Only in the book of Matthew, uMatthew uthi bacabanga ukuthi ispoki. Amen. Now uma besasaba benjalo, but he said to them, "It is I, do not be afraid." Amen. Don't be afraid. It is me. Now lithi iBhayibheli baqala bakhuthazeka. Amen. Now I remember how inkinga. You see, ngaqala ngazi impilo kangcono mhla sengazi uJesu. You know what I tell you, there are times, bazalwane, where you look at life ngeso leqiniso and then you realize ukuthi uyamdinga uJesu. And leyo nto bayikufikela, you don't doubt ukuthi kusuka kuMoya oyiNgcwele ofikile kuwena. Labazalwane, lithi iBhayibheli, babenga benga they were without hope because there was no Jesus. And even when they look back, they were expecting Jesus to come, but they didn't expect him ukuthi uzohamba phezulu lwandle. But when they saw him, they did not believe ukuthi this is Jesus. Even they not abathanda bacabanga nokucabanga ukuthi lo Jesu. Amen. But they were worried. But I want you to tell me, Jesus one day said, babemtshela about Moses, uthi something greater than Moses is here. Now I was asking myself, how so? And I noticed ukuthi in the Old Testament kuthiwa uMose wakhomba ulwandle, ulwandle lavuleka, bahamba endaweni eyomileyo. But in the New Testament we are told ukuthi uJesu wahamba phezu kwalo. Amen. Now sometimes abanye abantu, they will want uJesu asuse inkinga so that bazodlula. Then uJesu angasusi inkinga but amcommand ukuthi hamba phezu kwayo inkinga. Amen. Because Apostle John uthi, "For in Jesus Christ we have overcome." Athi Apostle Paul, "We are more than just conquerors." Sidlula ngisho abanqobi. Amen. Sometimes abantu babebona inkinga, bafuna inkinga idede so that azodlula. Uma inkinga igolozile ayibona. But the Bible says la ku the book of Matthew, uyasitshela, lithi iBhayibheli, uPetro uma uJesu ethi mina, lithi iBhayibheli wathi, "Uma kuwena, awuthi nami ngihambe phezu kwalo lwandle ngize kuwena." Amen. Because uPetro waba ne-idea that uJesu wayefisa ukuthi sifane naye, la hamba khona nathi sizolandela. Now lithi iBhayibheli uPetro wahamba phezu kolwandle. Amen. But it's different because kwi-New Testament kuthiwa ulwandle lasuswa, but kwi I mean kwi-Old Testament, but kwi-New Testament lithi uJesu wahamba phezu kwalo, meaning uJesu usinikeza igunya namandla ukuthi thina singaphezulu kwalento esiyibona iyinkinga. We are more than just conquerors. And then he said, "Fear not." Amen. Amen. So we must live this life and singesabi because uJesu unathi. Amen. Amen. uJesu unathi. Even if it is dark, but we must always remember ukuthi uJesu unamandla even phezu kweyinkinga. Lithi iBhayibheli ulwandle lalinyakaza. Amen. Kumnyama. But uJesu wayehamba phezu kolwandle. Ulwandle lalingeyona inkinga kuyena. Even though thina uma sibheka ulwandle sibona inkinga, but uJesu Kristu, lithi iBhayibheli, it was not a problem. That is why lithi iBhayibheli, when they saw and they hear his voice, lithi they were glad ukumukela ngaphakathi. Bajabula ukumukela ngaphakathi. Why does it happen? Amen. Why? But I want us to look again, just so that we don't miss the context. UJohn chapter 1 verse 4. Cela ngifundele uJohn chapter 1 verse 4. Yona. Shusha baba, shusha wena. Ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. You see, wait there. The Bible tells us kwakumnyama. Amen. But we are not told anything other than that ngaleso sikhathi kwakumnyama. But now khumbulani ukuthi uma uJesu evela, nokukhanya kuyavela. Ngoba lithi iBhayibheli, awufunda futhi. Ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Ukuphila kwakukuye. Ukuphila kwakukukhanya kwabantu. Meaning, ngamanye amazwi, abafundi bakhe at this time ulwandle lenza zonke lezi zinto. They were worried about their lives. But they have forgot ukuthi uJesu ukuphila kukuye. Babe worried ngobumnyama, but bayakhohlwa ukuthi uJesu ukukhanya. Amen. Now, umpostoli uJohn, the way ayibhale ngakhona le ncwadi, uyibhala in a sense that yonke into ayishoyo irelate kahle nalokho aqale ngakho athi uJesu wayekukhanya ewukuphila. Amen. Now, number 2, when they saw Jesus, amen. Awufunde u chapter 1 verse 5. Ukukhanya kukhanye ebumnyameni, kepha ubumnyama abukwamkelanga. Hallelujah. Ukukhanya so Ukukhanya kukhanye ebumnyameni. Bible yakho lena. Ngcono uphathe ngalesuthi laphezulu. The light shine in the darkness, and the darkness has not overcome it. Ayizothi le yakho ishayile. Ukukhanya kwavela ebumnyameni. Umnyama akukwazanga ukunqoba ukukhanya. Lisho nje. Awufunde futhi ngithi mina ngibona ngeke. Ukukhanya kukhanya ebumnyameni, kepha ubumnyama abukwamukelanga. Uthanda wakhe. Because bazalwane, in over the word "overcome" is come from the Greek word. It's it ukukhanya, because the context of John, it's the ukukhanya kwanqoba ubumnyama. That is the point. Leyo kumukela enye leyo. Ukukhanya kwanqoba ubumnyama. Meaning the light overcome or the darkness was overcome by the light. Amen. That is why umpostoli Paul nalapha encwadini yakhe in the Epistle of John, u-First John, uthi ngokuba thina kuKristu singaba we have overcome the world. Why ethi sinqobe izwe? Because izwe sibona ku verse 1 of Genesis lithi izwe lalimnyama until ulizwi athi makube khona ukukhanya. Nawe bona masikhuluma ngolizwi siyibuyisela nawe i-context ngoba naye uJohn mayeqala incwadi yakhe uthi uJesu ulizwi wayeseqaleni enobaba, lo lizwi uyena ngaye okwathiwa ukukhanya makuvele, ukukhanya kwase kuyavela, ukukhanya kwanqoba ubumnyama. Amen bazalwane. So the context is right there. Now nabafundi bakhe, even though babehamba nokukhanya, but at this point in time babebona ubumnyama, but uJesu mayevela baqala baba nethemba elisha because ukukhanya kwavela. But ukukhanya lokhu esikhuluma ngakho in this context, it's not just the sun, but it is alive. Amen. It is life. Now, point number 2, and Jesus came walking on the sea. When they saw him, they were afraid. Wayesethi kubona ningesaba. Ufunde u 14:24, Matthew 14:24. Kepha umkhumbi wawususukile amastadi amaningi emhlabathini, ushukunyiswa ngamaza ngokuba umoya wawuphambene nawo. 25. Ngomlindo wesine wobusuku weza kube hamba phezu kolwandle. Kepha abafundi sebembonile hamba phezu kolwandle bashawa luvalo bethi isithunzi, bakhala ngokwesaba. Yabona again. Yageja iBhayibheli lakho. Lela lithi the ghost. Is a ghost. A shadow and a ghost are same thing. Hayi, bazalwane. Noma ungasazi ungadlali ngakho. A ghost, a shadow. Then when we're talking about the Holy Ghost, so sikhuluma ngani? No, why we call it Holy Ghost? Is it because Jesus raised from the dead and he came to life and he is a Holy Ghost because he spoke umuntu ofile umoya wakhe ongalalanga kwabantu, but Jesus they call him a Holy Ghost. He spoke leso. Hayi manje isithunzi asifiki, isithunzi asifiki, asikaze siphile. Isithunzi is the reflection of you bakubona kulala. Somebody says Bible study. Amen. But my point is, bazalwane, they thought it's a ghost, but ababengacabanga ukuthi isithunzi, they thought he spoke. They thought we spoke. When so they thought we spoke, then batook. But Jesus says, it is I, ningesabi. Amen. Now, immediately in the Bible, they were glad. Why? Because they were comforted. Read for me 2 Corinthians verse 3 or chapter 1 verse 3 to 7. But mfuna izolonke imisi. Makabongwe uNkulunkulu noyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Yeah. Uyise wobubele. Uyise wobubele. Amen. Makabongwe uNkosi Jesu Kristu uyi undoda makabongwe uNkosi. Litheni isiZulu. Makabongwe uNkulunkulu. Yes. Noyise wenkosi yethu Jesu. Makabongwe uNkulunkulu noyise wenkosi. Awuyeke uyise lo nobaba wenkosi yethu Jesu Kristu. Isithunzi nesifundo. Eh? Uyise nobaba isithunzi nesifundo. Angiyeka. Iyaqhubeka. Uyise wobubele. The God of comfort. Iyaqhubeka. Osizini lwethu lonke. uNkulunkulu wenduduzo yonke. uNkulunkulu wenduduzo yonke. Osiduduza osizini lwethu lonke. Osiduduza osizini lwethu lonke. Yeah. Ukuze nathi sibe namandla okududuza abasosizini. So that nathi sizoba namandla okududuza abosisizini. Yeah. Nolunjani ngenduduzo esiduduzwa ngayo nathi nguNkulunkulu. Ngenduduzo esiduduzwa ngayo nathi uNkulunkulu. Amen. So that is Corinthians chapter 2 now. Meaning labazalwane uma sebebonile ukuthi lo uJesu, bakhuthazeka, baduduzeka. But we know ukuthi labafundi esikhuluma ngabo, yathi nabo uJesu wayengasekho, bahamba beshumayela ivangeli ngaye lo Jesu. Mina bebenzani bazalwane? Bese beduduza abanye naye ngenduduzo le abayifumana kuJesu Kristu. Hallelujah. So meaning we are called as a church, amen, to receive a comfort, nathi futhi bese sishare the very same comfort. Now let's run it back. When uJesu ehambisa izinkwa last week, ayisekwenza njani? Wanikeza abafundi ukuze bayonikeza isixuku. Meaning Jesus was teaching them, wandisa yena isinkwa, but abafundi uma sebebonile amandla, then they share nesixuku, banika lo naloyo ukuphila. But you see, people don't understand. As we learn, will understand what was happening. This kwakungesona nje isinkwa, but behind isinkwa kwakunesifundiso. Amen. Nalesifundiso sithi Jesus will tell them later that I am ngisinkwa sophila. Now we remember it's the same thing uJesu ayisho kunkosikazi waseSamariya, uthi uma ungaphuza lamanzi mina engikunika wona, kuyakugomboza imfula esweni sakho, awusoze woma. And then lo nkosikazi womSamariya, without to understand, uthi awunike wona lawo manzi so that ungabuyi ngize la. But wena understand ukuthi uJesu wayekhuluma ngokuphila okuphakade. Amen. But notice labazalwane laba kuthiwa badla basuthi. Amen. But mabebuya beza kuJesu, they come for the very same problem, but uJesu uyababona ukuthi they did not understand why wayebanika isinkwa. Bona bethi ukuthi ubanika isinkwa ukuze basuthe, but yena wayebanika isinkwa ukuze babone ukuthi ubani ungumduduzi. Amen. Bona bena bajabulile isinkwa. Yabona, let me tell you, kuyenzeka nale nkonzweni. You see, mawafika umuntu la gogo ephethe izinkwa, ma-food parcel, wamemezela wathi khona kuzobe kunezinkwa la esontweni, na kuzoza abantu abayinqwaba noma jwayele ukuza soza because funa isinkwa. Ubuse uyamemezela uthi kunemvuselelo, kuza abantu ingxosana because aba understand ukuthi why ubanika isinkwa ekuqaleni. Isinkwa bakuthi basonele, so uzobatshela ngokuphila. But even if ungabatshela, bazodla isinkwa basuthi, bangaphindi babuye. Amen. Yakhumbula bazalwane ukuthi sinama food parcel, kwagcwele kanjani? You will hope ukuthi the very following week the very same people, they will come, but they didn't understand ukuthi why sasibabiza sithi bazothenga food parcel. We were comforting them with the comfort nathi sacomforta ngayo. But you see, uzozwa abantu futhi bona labo bathi, "We amabandla awasizi ngalutho." Hey, abesosizo bazalwane, alikho usizo elidlula ukuthi sithi uJesu uyinkosi. Amen. But abantu aba understand. They will say, "Ah, leli bandla lapha lisiza ngalutho," because bafuna that thing esaqala ngayo sabanika yona. Amen. I remember umfundisi uzowayixoxela ukuthi kunendawo kuthiwa seBruce Farm ngase Phoenix. Umfundisi wakhona eIndia waphatha ama food parcel, kuthiwa kwagcwala iground lonke. Bantu bezothatha abafundi iground lagcwala gcwala abantu bezothatha ukudla. Batapa abantu ukudla banelise ngabadla bahamba. Waphinda futhi ngamasonto azawayenza lebeyenza. But yathi mhla ebeka itende elingagcwali ngisho ikota yeground langagcwala. Because abantu they don't understand. Nalabazalwane kuthiwa they did not understand ukuthi why uJesu wayebanika isimo. Amen. But asikho lapho. But what happened uma uJesu esefikile phakathi kwabafundi bakhe? Amen. The Bible tells us that they were glad ukumukela. Bathokoza ukumukela. Nakufana nathi ngesikhathi singanayo uJesu, impilo yayimnyama, izimo zazinzima, kodwa uJesu mayesefikile empilweni yethu sabona ukukhanya, saba nethemba. Lithi iBhayibheli sakujabulela ukumukela. Amen. We were happy to accept Jesus in our lives. Amen. And samukela ngenhliziyo zethu. But ngaphandle kukaJesu sasinganalo ithemba. Ngaphandle kukaJesu yonke into yayimnyama. Ngaphandle kukaJesu izimo zazizamazamisa. But uma uJesu evela sabona ithemba. Athi umpostoli lapha encwadini yabaseThomisa uthi sizwile indlela enaphenduka ngayo. Amen. Enamukela izwi ngalo. Lithi namukela izwi naze nashiya izithixo zenu nakhonza uNkulunkulu ophilayo. Amen. Now as I said, labazalwane babe i-example of what a true Christian life. Bashiya okwabo bamukela uJesu Kristu. Meaning uJesu wabathathiswa yilokhu ukuthi bebe ready ukushiya konke. Basale benganalutho. Now I always see this. I feel like I'm many many times I show me. When you are alive, Pastor Malik used to say, uma ufuna ukumukela izwi uku-understanda iBhayibheli kuyomele uze-emthishe ube umuntu ongazi lutho. Now I don't understand. Ngelinye ilanga lithi iBhayibheli kwaqhamuka ingane engaka lezi zilandela uJesu. So bazifika kuthiwa abafundi bakhe Then kuthiwa abafundi bakhe bayevimba ingane. Nawo babevimba ingane ukuthi singafiki uJesu. Kuthiwa uJesu wayesithi kubona, yekelani abantwana beze kimi, ngokuba umbuso wezulu wanjengabo. So I always ask myself, kanti ingane zinjani? Amen. Njengalolu khuza meza. You see, ufuna ukuzwa kahle uze izwe speaker. Angithanda mshutha. You see, uma ungalandela ingane bazalwane. I have observed ingane. Ingane i-free. Itrusta umzali wayo. Hey, ingane mawuqhamuka ibambelela umzali wayo kakhulu. Mayethukile benganganothisa ke umshanami. Ndangaqala khona uku-observe ingane kahle umshanami kuthiwa usemdala sendoda nje. Kodwa esakhula ngila ngaqala ukubona ukuthi ingane yayingathi ngisho angawa nje afuzuke kancane akhale. Yonke into ayifuna ingcingo yama wakhe. Noma ngabe ulimele kangakanani ayithi uma wakhe bayamfaka ibele athule. So what did I learn from ingane? Ingane itrusta uma wayo nenhliziyo yakhe yonke. Even if isikhulile ingane noma ingashaya umuntu oyisigora lapha ephethe isibhamu uyahamba uyotshela baba ayinandaba nokuthi uphethe isibhamu noma baba akasibhamu but iyathemba ukuthi baba wakhe khona noma khona into azoyenza. So uJesu wayethi umbuso wezulu unjengangabo, meaning abantu abamukela uJesu Kristu they must be like ingane, bathembe uNkulunkulu ngempilo zabo zonke, noma kungenzakalani bazi ukuthi uNkulunkulu. Unamandla wonke. Noma ngabe kuvuka izivunguvungu, bathembe ukuthi uNkulunkulu unamandla wonke. And then it makes sense ukuthi why singafanele sibe nezinye izinto esiyithembayo uma sikhona. Amen. Amen. Because sifanele sifane njengengane. Athi umpostoli uPeter, nilangazelele izwi njengengane zilangazelela ubisi. And now it makes sense why umpostoli enza leyo example. Because ingane, bazalwane, ungayinika yonke into, ithengela ama-toys, uyigcwalisela, but mayisefuna ibele, yonke into i-meaningless. Amen. Amen. I know that for a fact. Uma kahle baba wagula, wayesibhedlela kahle. I think he was about 2 weeks old or so. So ngafanele ngisale mina kahle kahle. Manje akunalo ubisi. Hey, akhala umuntu kanje, wakhala umuntu kwaze kwasa ngibhekile, kwaze kweza umama wamakhelwane azongiphakela ekuseni, athi, "Hey, uyaze yakhala ingane." No, I realize ukuthi noma ngangizama ukumnikayo, wayefuna ubisi. So nathi, bazalwane, that how we need to trust Jesus, njengengane elangazelela ubisi. Amen. We must know that without Jesus asikho safe, but in his presence we are safe. So sibizelwe ukuza ebukhoneni bakhe. So lithi iBhayibheli, labazalwane uma bembona uJesu bamukela ngenkulu intokozo. No, they accepted him gladly in the boat. Amen. Amen. So having said these things, bazalwane, I know we try by all means maka ukusimplify iBhayibheli. We all gifted talkers, eh? Sonke singabantu abamagama, abantu banabo ugagu babo, but yazi ugagu abu makuza evangelini khona lento le wayesho mhlawumbe uma uthi lezi ntshumayelo ezazila ngephasika za zakhumbuza ivangeli, and kwangishayela umuzo ukuthi ya, abantu balazi ivangeli. Ungabuka abantu ba-undermine, balazi ivangeli ngempela. So abantu bayenza ngamabomu uma bedlala lezi game ezabafundisi, basuke vele bethanda ubugebengu, nabo bayigebengu futhi ngoba bayokuthanda ubugebengu basekuseni. And I realized and ngakhuthazeka, to be honest, bakasandela umfakazi, because ngempela ngempela uma ungaqhamuka umfundisi oyigama, umfundisi engabe uyabhora, bazalwane, because mina ngiyalazi iBhayibheli. Bayiqala edla ngomgamu gogo. Mina ngangayi eMaritzburg, ngakugcwala amagamu, wafuna amagamu eMaritzburg. Kunento engasho umfundisi, ngasuka ngawuhlala emotweni ngoba ngabona sengibone wayesuqhubeka ukulalela ukuthi ibona isigebengu akuyinjalo. Wathi eshumayela, bemthanda abantu, kuhlezi kuthiwa, "Hey, mfundisi Motsi, wambona umfundisi bani?" Akunomngane wami naye esigebengu, umngane angithathe, ngikhonzile phela mina ngale eMaritzburg, ngiyazi, and wesifadeni unemoto, so masifuna ukubona izinto lelo sithatha. So sincekile sometimes ukuthi wayethanda ukuthi simpheleze, sasimphelezele ukuze nathi masifuna indawo ethile ngoba uzothi banifuna kuhamba indlela zenu. So hey, ayisona kodwa balona kuthiwa khona omunye umfundisi, ngizotshela abantwana abazalwane bami, kuthiwa uRathemba, udumile lo mfundisi lala etheni, ulazi ngoba uRathemba. Ayi, ashumayela, ashumayela, ashumayela kunento eziwu-two. Oyokuqala, wakhona umfundisi uvelile uzovakasha umhlobo wami uMadlala, asimfundisi uMadlala, waqala wathi eshumayela kuMatthew wa kwayi, in fact kuJohn chapter 8 la kulethwa khona owesifazane wayephindile, waqala wathi hayi, yena ngokwakhe lo wesifazane wayengaphindile, wayedlala namaJuda lawo. Lo wesifazane kusho ukuthi bayithathela lokhu bani ngoba befuna nje ukuthemba uJesu. And you see, ungayithatha kancane leyo nto nayo. Mara mina ngimthatha serious umuntu azozithi ibhaliwe athi ayikho. Yabona inkinga iqala lapho, ibhaliwe kodwa uthini umzalwane? Ayikho. Uthini? Ayikho, kodwa ibhaliwe. And then I started like, what? Uma dlala usukuma wahamba, uma dlala yosithe kayihlalele emotweni, waqhubeka waphuma manje kule, wasethi na uNkulunkulu uyasiza. uNkulunkulu kwabantu bakhe bayovula umnyango omunye, uvala eminye. You understand? Then wayesethi kufana wena wafika ebank, islide nje sasebank, ngoba umnyango wasebank awukwazi ukuphuma kulo noma avalile. That is a kind of the example ongathi mawuyilale engathi make sense, but mina ngabona ukuthi ayinakwenza nalento kade ifunda la. And abantu basuka ngeke abajabule akuthi ukhuluma umgaqo ama example engathi ngabenza umuntu ohlakaniphile, athi yabona mawungena ebhenki ufika ushaya umnyango ibhenda, ufika mawungena fanele uvalele nokuqala bese kuvuleka ngaphambili. And kwakugcwele abafundisi, they were like 16 la ngaphambili, basukuma ngey'nyawo bonke bazoma la. Imikhuba enzolo esibhekile leyo. Basukuma abanye bafika, hayi mina ngiyakuzwa nami ngumfundisi, ngihleli lapha ngasala. Sala wedwa. Basukuma bathi hayi mina ngiyakuzwa. Bazoma kanje bathi uthini na wena? Bachaza into umpetha enginakubhala eBhayibhelini, uma ubathela ingane okanje bajabule. And nami ngasukuma ngathi awumadlalo Uyamuzwa. Ehambela ngohlala noma ngani uyaphuma uxolani ujulukile wayena kade ngashumayela, uthi yes futhi umzile ukuthi unathela nangamphendula ngathi akayidlala ngami ususale esikoleni uzongibhalisa le ngale ngale ngifunda incwadi elingana. So ngizama ukuthi bazalwane, what we are doing in teaching Jesus so simple, singavezi ubugagu nani nani, sifuna nazi iBhayibheli, ningamazi usibuze noma ungamazi mina ukhohlwa na ukuthi usibuze, anginankinga nalokho, as long as we know ukuthi in Christ we have hope. Amen. Not kubani? KuJesu sinalo ithemba, kuJesu sinakho ukuphila, kuJesu sinokukhanya. Amen. Ubumnyama sebususiwe kithi. Ubani abazalwane? In Christ, because uJesu, he has solved inkinga zethu. Amen. Usifundisa ukuthi we must walk phezu kwey'nkinga zethu psychologically, bazalwane. Psychologically, bangisebenza ngokomqondo, yazi uma ukholelwa entweni, even if inkinga ivela, because uyakholelwa ukuthi ngeke kwenze lutho, you will survive. So this is what we are trying to, so then I'm trying to make this illustration because when uBangasanda esho lokho, I was very encouraged ukuthi I hope nabanye abazalwane bezwa lokhu esakuzwa kwasikhuthaza, okuyizwi lokuphila, because I've noticed those pastors who were here, they were not busy with akekho lowo yedwa bazalwane ngikhumbula ezama ukuba ingane esitshela izinto ezingahlangani neBhayibheli. They were all scriptural. In fact, I even was surprised. I was telling even ubhuti Mlando, siyamazi ukhuleko, he's normally a bit high because now unalento yaseMaritzburg, but I was shocked ukuthi uyakhuluma naye, because ngabona ukuthi akazange lokuveza ukuthi bakho nakancane lo eshumela ngomgqibelo ekuseni omncane, kanti uzama ngayo yonke indlela ukuthi stick to scripture. Nomlawuli ebusuku, hey, ngiyakhumbula ezafundisa umntwana wami kasamdafeka alelethi funda, because athi ngifuna ize ingene lento. Now it's very difficult ukukhumbula umlawuli ne-character, but it will be very easy ukukhumbula ivesi elasho umlawuli nemfundiso ezasho umlawuli. That is the kind of a child that we need, bazalwane. We don't need abantu abazofika la babe amagama. Then the following, it was when on Saturday night also uManyanga wafika. I remember that he was like scripture after scripture, scripture. That is why even himself, I've noticed kahle ngizabazalwane, onothisa uManyanga njalo bayifika la, it's either uphethe ipeni nencwadi encane noma i-laptop. Njengoba mina umfundisi ene ube umfundisi kudala before me. But uhlala lapha phakathi penambani. You see? It's a discipline because ufunani ukuyiqonda. And the worst part uzotshela zona isikhathi sabafundisi. Abuye angifonele la ngaqondi khona. Noma mhlawumbe ngiqonda ngenye indlela athi mfundisi ngikuzwe uthi uthi uthi. And then what you meant. Then he quoted i-picture i-picture. Aqhubeke futhi ayiphaka abese ngiyabonga. So this thing iniza intobeko ukuzithoba uvule inhliziyo ufune ufane nengane. That's why uJesu ethi umuso wezulu uwonjengelezingane. Because yabona ingane ngiyayifundisa la Friday. Nazi zishumayela lapha ku WhatsApp. Zithatha exactly lento eshiwoyo. And not ukuthi bayithatha practically bayenza njengoba ishiwo. Mina lezi zami ke engizala ziyinkinga. Especially lo okahle. Ngiyenze into mina. Engikhohlwe ukuthi ngathi ke uma uza kuhle athi baba awungahla awungahla. Uthe wena eBhayibhelini ukuthi ngikhumbule into egithi. Yabo because uyizwile lento uyithathile. And not only that, bazalwane ngiyayivala ke manje. Even lengane zethu. Yabona ngelinye ilanga ngathi uphuma kaSanda engashwela. Ngana ukucuphile. Ngaze ngamtshela umama nje. Ngibona engezi la enkonzweni. Yena ngiya understand nje wangichazela ukuthi ngiya understand. Ugadi kaBosi ngiya understand. But lezi ngane lezi ngathi ngizobe ngibuza nazo ingane zigade kaBlose. Ngawublose ithathe isha leso lezi ngane azizo. Kwasho ukuthi ngashoba zavele zaqhamuka. Engake ngabona ukuthi ngabe nje uzobhala ngifake ichaso ngaphandle kwakhe. And ngithandaze ukuthi ngathi ngafika uba bengekho lona. But ngabona ingane iqhamuka ewasini. Ngathi hayi uNkulunkulu umamele. Kusho ukuze kanti uzwe umoya umtshelile ngaka. So kade ngicuphe lo umzimba ngolesihlanu. Ngoba ngalelo lesihlanu ngathumela ingane yangafika. Ngithi uzongibona kahle ngizoshona ngani. Uthi ke wena ke ngacele manje ngasonti yena ingane isonto. Hayi ngasho abana khona ngafika. So ngizama ukusho bazalwane ukuthi as Christians even ingane zethu khona ngicuphile nje. Ngiyamuka nje uyithola ukuthi hayi yena ukuthi ngicuphile. Ukuthi bazalwane if sithi siyakholwa ithemba lethu likuKristu. uKristu ukuphila. uKristu ukukhanya. Then why ingane zethu? You understand? Because into oyithembayo umzali uyifaka enganeni. Amen. Uyifaka enganeni. So bazalwane iministry yethu must be characterized by ingane. Uyabona uBarnabas uma engafika lezi ngane zingekho. Hayi, suka le meeting ende kahle. Akafika le ngeke ngamtshela ngeke angathethe. Uzobuza nje akwenzakaleni adlule. But mawufika ingane zingekho hayi siyaxabana. Because he knows ukuthi ayekho into eresponda kalula njengengane. Shuthi mina engizibile ingane angayifundisi. So ke that is an encouragement ukuthi if we believe truly truly we must ingane zethu. Yabona? I didn't know ukuthi uma Asanda uyakhona. But ngabona ngokudedela uAsanda sisala. Asingakujwayela ngalo ndlela. But ukuza njalo kaAsanda noMholi. And uAsanda noMholi bebefika kuqala njalo ngize ngibathume bayobiza abanye. So I noticed ukuthi there must be something. And then later mase kuvula leli sonto leli la ngakho uma Asanda esontweni ngakho ngathi oh that's why umama wenza nje bazalwane uyakhona. So we must put ingane zethu forward ekukhuleni. Sebaqale bancane bengane. Mina bazalwane angikholelwa lento ukuthi ingane yamfundisi ayiphuzi hayi. Excuse leyo ukuyivuma ufundisa ingane. Ubani ubesho enye into just ngivala nje usho enye into wathi noma uma oh uma ngasala ngize ngafika enhloko ngashaya ngale lento imvezela eyiphisi uma umzali Uphila ngale ndlela, uyitshela uzutshela ingane ukuthi hamba esontweni. Noma ingaye kwesikhashana kodwa soze khona. Ngobani? Umzali akakhona. Ngangako umzelwane mina. Ingane yakhona yahlupha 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 ingane. Bangibiza abazalwane. Bathi mfundisi awukhulume nengane yahlupha. Ngisamncane sawona iyouth e-UBC ngathi hayi akukhulume naye mhlawumbe wena uzokuzwa ubusamncane. Uyazi bazalwane bakufika bahamba abazali bayihlela lento bahamba ukuze ngifice yona ngoba babona ukuthi babe khona angeke ngibe comfortable ukukhulume kahle esikhuluma ngayo. Makufika ngibuze ingane kwenzakalani indaba iyangihlela ingane. Yazi yathi wazana mfundisi ukuthi awazi. Kwabona laba abakuthumile bathi uzokhuluma ngami. Abakhona babona. Izinto abakade beziyenza bengakholwa namanje basayiqhuba ekhaya. Ngithola ingane lelo I think he was she was about 19 lo mntwana. And it was a lesson to me. Ngelinye ilanga nangempela yathi bangifike ngafika nje ngidlula. Ngafica nje hayi amabhodlela katshwala ngixoxe iyaphuzwa manje abasindisiwe. Then ngabuza nansi kanti eshweni ingane. Bafika esontweni baholi basonta. Baphuma esontweni baqhubeka nento zabo. And batshela ingane lapho konke. Hayi uNkulunkulu right mawukhonza awuyiphathi kanje. Then ingane ibuka ukuthi idlala lapho. Iyaphuma nayo ingane isitha nabangani iyashaya. Ntombazana. Mangithi ngiyafika ngiyatshela yathi mfundisi mina ungikhulekise ngakholwa kodwa hayi uma usathunywa ubani bakho nobaba khohlwa. Mina la ekhaya sisaphila njengoba kade siphila. Akho ushintsho. Yeah. And I learned that day ukuthi ungeke ufundise ingane ukuphila kanje wena uphila kanje. Phecelezi nje I remember uma asanda esho ukuthi you can never own the one. Amen. Ushintsha ama boyfriend ungaba. Ucabanga ukuthi ingane yentombazane will be different. See, that's a very very bad example. Noma ngalisho kanjani iBhayibheli into just in closing khona into akasho uJesu wathi ngabe iwayini elidala lingangena na esigubhini esisha, because bebefaka iwayini ezigubhini. Iwayini elisha malingena esikhumbeni esidala lenza njani bazalwane? Liyasidabula, destroy iwayini, sidabula. Meaning iwayini elidala alikwazi ukuphendlisha iwayini elisha isikhumba esidala. Therefore nomntwana nomndeni uma ngabe usagcine izinto ezidala ivangeli ngeke lihlale. Amen. That is why umpostoli umbhabhatisi uJohn mayeqala into yokuqala mayeshumayela ivangeli lakhe uthi phendukani phendukani ngokuba umbuso usondele. So into yokuqala ivangeli malifika lethu kuthiwa ivangeli konke lifika umlayezo wokuqala kwabani? Phendukani. Singakasho zonke lamavesi lawa esiba ngawo la ayengekho. Ivesi lokuqala lithini? Phendukani. And uJohn sengiyabona ukuthi he was making it clear ukuthi uthi phendukani, uthi qondisani indlela zenu nizenze zilunge ngoba inkosi iseduze. Uthi uma ningakwenzi lokho. Amen. But I like uLuke. Lithi uLuke bagijima amasosha babuza bathi pho siphenduke kanjani senze njani? Uthi uLuke kubona uma ngabe nibopha abantu ngokungemthetho kini lokho. Kwathi kwafika abaqoqi bentela kuyena bathi senze njani? Wathi uma kade niqoqa intela eqile kubantu ngobugebengu ikuyekeni lokho. You see, they have to deal with their characters. Nesimilo sabo. Then bese benza nabazalwane bese baqhubeka nendlela yokholo. But if you have not, I'm telling you, uzoba offended. Bese sizosho izinto la abazalwane ngangashumayela bathi ngiqonde bona. Badulile badulile inkosi axoxa bayazi ukuthi isintu. Bathi kwahanjwa kukhulunywa until ukulimamelezwe kwasiphatha kabi baba bayazi. Bathi yini na banezinto abazenzayo mina bangishumayela la behlatshwa izwi badinelwa mina bathi mina ngivele ngqondise khona. So Ngiyabakhuthaza bazalwane. Ngiyanincenga ngobubele benkosi uJesu Kristu. Nikelani imizimba yenu njengomhlatshelo ongcwele. Amen. Mayiguqulwe ingqondo. Umkhulu wayethanda kule verse. Umkhulu udlala. Mayiguqulwe ingqondo yenu. Ngiyakhumbula ukuthi ngiqala ukumbona wathi mangiqeda kwenza iBible study wagcizelela lolo verse. Nginememori leya esukuma eqala ekade engathina beqala ukufika nogogo wathi mfundisi ukugcwalisela kule nto eshoyo bazalwane uRomans 12 uthi nikelani imizimba abantu wagcizelela kakhulu ukuthi mayiguqulwe ingqondo wazathi mzalwane uma lento ingaguqulwanga angeke ukholwe. Amen bazalwane. Asukume inyawo. Kungcono ngisho ungabebenzi mashukile futhi. So that uzokhumbula. Sizohlabela.